wethu ingcwele Baba uNkulunkulu namandla onke uNkulunkulu oyingcwele uNkulunkulu othembekile ngalesi sikhathi Baba siseza phambi kobuso bakho uNkulunkulu namandla onke sithi Baba akukho nkosi okungenzeki kuwe nangalesikhathi Baba namandla onke ntambama nanti bandla lakho Baba ingcwele ngezidingo ezahlukahlukene uNkulunkulu namandla onke siyakhuleka egameni lika Jesu sithi Baba akubhekane Nkosi nezidingo zabo akubhekane Baba nezinkinga ababhekene nazo kulesi sikhathi uNkulunkulu namandla wonke ungena kwabo kule ndawo makungafani nokuphuma Baba wethu oyingcwele siyakhuleka uNkulunkulu namandla uNkulunkulu ophezulu konke Baba wethu oyingcwele siyakhuleka egameni lika Jesu sikhuleka ngoba ufanele Baba Nkosi ukukhulekelwa ufanele udumo ufanele amandla ufanele ubukhosi Baba namandla besingayapi ngaphandle kokuza kuwe ngalesikhathi uNkulunkulu oyingcwele akosibusiseke Nkosi Jesu bhekana nezidingo zethu busisa la kumele ubusise khona Baba namandla uphumelelise labo kumele baphumelele namhlanje ukashula Baba amafindu waqaqe ukashula nezibopho egameni lika Jesu Baba siyakhuleka akungabi noyedwa ke Nkosi ozophuma efana kule ndawo yenza Baba ubusise ngamunye njengocela kwabo nangokwezidingo zabo abagulayo baphilise Baba namandla sithulisa imimoya yonke kaSathane Baba etshalwe emabandleni Baba siyayithulisa ngegama lika Jesu siyayithulisa nemoya entshontsha Baba izwi lakho Baba endlebeni zabazalwane baphume bengasezwanga baphume bengasafumbethe sithi mabaphume namhlanje befumbethe izwi lakho baphile ngalo baphumelele ngalo in the mighty name of Jesus we thank you Father we bless your name egameni lika Jesu hallelujah simshayile izandla uNkulunkulu thank you Jesus thank you Jesus ake siphinde simshayile futhi izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyambonga ke uNkulunkulu bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu sibingelele umama nobaba phakathi kwethu sibingelele ugogo nomkhulu ake sibashayile izandla egameni lenkosi hallelujah thank you Jesus sibingelele intombi nezinsizwa ikhwaya nayo sibingelele nabasenzela isound keyboardist ake sibingelele nabemedia sibashayile izandla egameni lika Jesu thank you Jesus ngokukhethekile sibingelele the man of God the founder of Eagle Mountain Prophetic Ministries hallelujah asimshayile izandla baba wethu egameni lika Jesu Kristu thank you Jesus thank you Jesus kanti ngokukhethekile ake ngibingelele inceke zenkosi mfundisi umgaga ukhona phakathi kwethu nomama ke sibashayile izandla eyinkulu hallelujah thank you Jesus Jesus awu nansi inceke yenkosi ingena mfundisi umngomezulu thank you Jesus ake simshayile izandla kakhulu hallelujah oh Jesus glory to Jesus mfundisi umngomedulo siyambingelela kakhulu umfundisi egameni lika Jesu asakwazi ke mfundisi la eGoli hayi wanede waya ngale Mthatha awu ungathi wathi goodbye Joburg awusabonakala inkosi yami kodwa ke siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje egameni lenkosi uJesu Kristu hallelujah thank you Jesus siyambonga kuNkulunkulu bazalwane asiphinde semshayile izandla uNkulunkulu egameni lenkosi hallelujah thank you Jesus angeke ngikiyeke ke mfundisi inkosi yami akozobingelela nje abazalwane ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngikiyeke emva kwesikhathi esingaka singakuboni egameni lenkosi akusondele mfundisi ubingelela abazalwane ngale ndlela uNkulunkulu akhola ngayo ukuthi ubabingelele ngayo egameni lika Jesu amen Kimbulele lithi yathi tanghaza talifati
Khetang hona likunudu limuwena Moli fancy lima hori mo habuya twana li wena how great thou art. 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 Then sings my soul, my Savior, God to thee. How great thou art. How great thou Sona swimingo na pangade sanbonan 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 Kuthe angithi wena wethu namandla wena wethu ingwe simakade asimbono Kithi wena wethu namandla wena wethu ingwe simakade asimbono There is no one like Jesus. There is no other God but Him. Bazalwane, we serve a living God. Saints, we serve a living God. The God that we serve, Bazalwane, the God that we serve, He's a faithful God. Kega kudele, uhlala na. I decree and I declare ngeka kude uzohlala nawe kuze Greetings in the name of Jesus. Gifike late, we are very sorry. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngicela ukubulisa the anointing of the house, Apostle MJ Shabalala. In his absentia, asimshayile izandla egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. As it is said, ukuthi ugcobo ongalihloniphi alukusebenzeli. So we are honoring the anointing of the apostle. Egameni lika Jesu Kristu kuze kuthi lusebenzele. Hallelujah. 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 Greetings from Umtata egameni lika Jesu, and greetings from my beautiful wife egameni lika Jesu Kristu.
wathi nje ngibombingelela wherever I go ngimbingelelele. Hallelujah. Siyanithanda abazalwane kakhulu egameni lika Jesu. Greetings to the man of God, Pastor Msibi and his wife. Asesibaphe tandla letinhle. And greetings to Pastor Mgaga and the Umam Pastor Mgaga egameni lika Jesu Christu. Hallelujah. And all the pastors in the house. Hallelujah. Ngibona nasisi wami lapha birthday girl. Hallelujah. Greetings my sister. Hallelujah. Glory to Jesus. That's my sister. Hallelujah. Hallelujah. Greetings, praise and worship in the name of Jesus Christ and our keyboardist, Mr. Hallelujah. Siubonile umsebenzi lomuhle lekwendekile last time. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nesithandwa sakho. Onas. Siyabonga. Enkosi kakhulu. Hayi man. Usiphathe kahle. Amen. God has blessed you indeed. Ngumntana wami ngeke kimi. Kudzala kusukela kudzala bakhula lakithi. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu umfundisi ukuthi unginike lithuba ukuthi ngibingelele. Bengibingelela nje bazalwane sitongena evini lenkosi. Hallelujah. Ngithi greetings siyanithanda khumbulani bazalwane siya kuma Easter siyaphusha bazalwana sambeni siya kuma Easter. Hallelujah. Siyohlanganani kuma Easter. It will be something else. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. I promise you this time the apostle une surprise, une package strong kakhulu for you this time around. Kulama Easter lawa kune secret kunento ayivalele kulama Easter ningalovi. Hallelujah. Nalobe kathi angiyi this time around, please this time around, please go there. There is a package ebekiwe nje a surprise ngiyanhlebela nje a surprise that the apostle will come out with it and your life will never be the same again. Hallelujah. Siyabonga kakhulu siyawubona umsebenzi lomuhle Alex egameni lika Jesu Christu. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu Christu. Hallelujah. You are the sons of God. We declare a blessing upon your lives. We declare a breakthrough upon your lives. We declare the presence of God upon your life. We declare the anointing of God upon your life. We declare the cavalry of Jesus Christ upon your life. In whatever you do in this life, it must prosper and you must be successful in the land of the living. We declare no mountain before you, Zerubbabel. No mountain before you, sons of God. No mountain before you, daughters of the kingdom of God, that shall stand before you. Every mountain that will stand before you, it shall become a plain. I declare it shall become a plain. I declare it shall move and be cast into the sea. I declare upon your life, akuna nyoka zabathakathi, akuna mthakathi, akuna sangoma esiyokuma phambi kwenu. You will always win. You will always be successful. Whatever you touch with your hand, the blessing of God shall make it prosper in the name of Jesus. It shall prosper. You will overcome. In everything that you do, you will be successful. I pray for you. May God lead you into your destiny. I pray for you. I prophesy that you are entering your destiny. I don't care who you are. I don't care where you come from. But I know the power of the gospel of Jesus. I know the anointing of God upon these men of God, these women of God. Everything that you do, everything that you touch, everything. Awubeka khona inyawo lwakho leyo ndzawo utawuyidla ngegama lika Jesu Kristu. You are the sons of God. You are the sons of God. You will walk in your inheritance. You will walk in your inheritance. The devil is a liar. No one will steal from you. No devil will steal from you. You are chosen by God. You are the chosen ones by Jesus Christ. May the Lord sustain you. May the Lord keep you. May the Lord heal you. May the Lord bless you abundantly above all. Shalom and blessing.
wakuqinisa ngegazi konke akuthembisa khona wakuqinisa Jesu izandla enkulu egameni lika Jesu Kristu. Shaya izandla for uNkulunkulu ekseni noma ntambama namhlanje egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu akabe nawe as the man of God has proclaimed upon your life. May God sustain you. May God sustain everything that you touch with your hands in the name of Jesus. Akamshayela uJesu izandla enkulu namhlanje ntambama. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Siyamdinga uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Akukho esikwenza ngokwazi kwethu, akukho esikwenza ngokuqonda kwethu, kodwa konke sithembe yena. Ake uthinta umakhelwane uthi sithembe yena makhi. Sithembe yena, sithembe yena egameni lika Jesu Kristu. Awu Nkosi yami ke ngiyizame. Thank you Jesus. Awuthi sithembe yena makhi. Awuthi sithembe yena makhi. Thank you Jesus. Siyambonga kuNkulunkulu, sishayela inceke kaNkulunkulu izandla ezinkulu. Mfundisi uMngometulo egameni lika Jesu. Siphinde sishayela ubaba uThabede sibambele uhlelo, simshayela izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Yabona njengoba injena nje sengizame kanje mfowethu. Yabona njengoba sengizame kanje ngicela nje uvele uyibambe lapho uyiyeke lapho. Sengizamile ke la. Amen. Awungishayela izandla makuthi ngiyayishaya sound. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu my brother big boy. Asemshayela izandla uyawenza umsebenzi wakhe bazalwane. Amen. Ngicela nje siyeni ezweni lenkosi, singahlala phansi kulesi sikhashana siye ezweni lenkosi in the book of 2 Kings chapter 4 iverse siqale ku18 nje. Siqale ku18 sehle nje kancane bese siphinda siyibambe siyoqala ku32. Thank you Jesus. Uqalile umsebenzi mfundisi ungivuselele zayikhathi uzokufeza empilweni yami nomusathane awehlasela yamethemba uqalile umsebenzi uzakufeza ehlasela yamethemba. Ake sisho kanye nje sithi ngiyamethemba, ngiyamethemba, ngiyamethemba.
ngoba ukhona oqala umsebenzi empilweni yakho. Manje yena mengakawufezi hayi akakapheli manje. Uzozube ngaka nje kukhona waqala umsebenzi empilweni yakho. Uzoze usebenze la usebenza khona khona waqala umsebenzi. Uzoze uhlala kulomu uzohlala kuwo nje khona waqala umsebenzi. Makabo shakataya. Ya kukhona oqala umsebenzi. Ya bangakhuluma bangenza konke abacabangayo ukwenza becabanga noma beplana ngamandla wabo kodwa yakhe impilo kukhona oqalile umsebenzi. Ngiyamethemba ngiyamethemba ngiyamethemba. Uyabona mfundisi, sizalwa singazi ukuthi siyophelela la ngoba kusuka kukhona igama elabhalwa. Awu Nkosi yami, bengitshela abazalwane Soweto ngithi mangabe uAbraham ezalwa bambiza ngoAbraham, kodwa uNkulunkulu wathi awusiyena uAbraham wena uAbrahama. Awu Nkosi yami, wathi mangabe ezalwa uSara wabizwa ngoSarayi, wathi uNkulunkulu awusiyena uSarayi wena igama lakho uSara. Oh, hallelujah. Mangabe sizalwa sikhula bayasibuka abantu, bayakubuka bayakubheka, bayakala bayakuheya, bakulinganisa nezinga lefamily yakho, bakulinganisa nezinga labantu okhulele kubo. Kodwa amazulu ayala athi hayi ngawe ngoba kukhona lapho amazulu akubekele khona. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mighty Jesus. Hey, awupheleli la ukhona namhlanje. Oh, yes, Lord. Asipheleli lesikhona namhlanje. Asipheleli ngisho nalo msebenzi owusebenzayo hayi uNkulunkulu akakaqedi ngawe, usasoya phambili, usasophakama. Amamillionaires azophuma la, amabillionaires azophuma khona la. Oh, no. Thank you, Jesus. Ngiyamethemba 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 ngiyamethemba. Sengisho ukuthi mina noma ngabe kunezinto ezakulahlekela iBhayibheli namhlanje incwadi esiyifundayo angisezukuya kuyo ke makhi, kodwa ithi incwadi esiyifunda kunomfazi waseShunemi owathola indodana. Mangabe seyitholile indodana yalahleka yafa. Hey, uthini mfundisi? Kunezinto esiyitholayo siyithola ngoNkulunkulu kodwa bese ziyafa because of some circumstances. Oh hallelujah. Kodwa lo sinike zona uyala ukuthi sife nazo, angamanavuse zona, angamanavuse zona. Kunezinto zakho ezizovuswa ukuthi uNkulunkulu akafuna ufe nento zakho. Kunezinto zakho ezizovuswa ukuthi uNkulunkulu akafuni your spiritual life ukuthi ife mangabe kufa into zakho, ngoba your spiritual life is so important in the kingdom. I-kingdom bazalwane isalinda ukuthi wena abantu bakubone nawe drive imoto, abantu bakubone nawe sowuphuma eteksini uthi ngiyayishiya manje iteksi, abantu bakubone nawe sowuhlala kweyakhe indlu. Izulu, amazulu afuna ukubona, asafuna ushumayeze wena. Hallelujah, hallelujah.
hayi bazalwane kunezinto ezike zasilahlekela kodwa wena ngiyakujabulisa Nkosi yami mntana sekhaya mangaba kukho ke kwakulahlekela thina sike salahlekelwa oh haleluya ya thina sike salahlekelwa sasuka kwi-status sehlela phansi kodwa amazulu ala athi ngeke wehlele phansi bese ugcina ufana nezinto zakho elahlekile hayi wena ngeke ulahlekela amazulu khona umuntu engizokhuluma naye la namhlanje ukuthi kunento yakhe efile akusho ukuthi nawe ufile ukuthi kunento yakhe elahlekile akusho ukuthi nawe ulahleke kanye naye ukuthi kunabantu abakushile akusho ukuthi wena sowedwa akhona amazulu khona uJesu ukhona uJesu haleluya usibona nje namhlanje simile ngegama lika Jesu usibona nje simile namhlanje sime ngezwi usibona nje simile namhlanje hayi ngaba simanga kanjena sike sasinetha sike sashaya imvula kodwa ngenxa yamandla wesiphambano sisamile. Do not give up. Do not give up. I don't know what you're facing. Somebody that I'm talking to. I don't know what you're facing, but do not give up. Bambelele sipambanweni. Our God is good, and He will be good to you until you see Him. Nkosi yami, usazoba muhle uNkulunkulu kuwe until ubone ukuthi muhle. Ngoba abanye bethu sithi sesiyakholwa nje ngoba naku ngangena enkonzweni kodwa lo nkulunkulu angimboni. Lalela mntana sekhaya, uNkulunkulu usazoba muhle empilweni yakho up until ubone ukuthi lo nkulunkulu engimkhonzayo yewazwa muhle. Wazwa muhle uJesu. Akuthathe phansi akhuphulele phezulu. Hallelujah. Hallelujah. Wazwa muhle uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo mntwana wafa. Umama wakhe kunento engichazayo ngalo mama wakhe Nkosi yami. Ayisoyoyifunda sengiqedile siswami. Ublosisi. Uyoyifunda sengiqedile sengikude kakhulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wafa lo mntwana. Ngoba uNkulunkulu noma ngabe yini akunike yona uyafuna ukuthi ungakhohlwa ukuthi ibuya kuphi. Abazalwane bayakhohlwa bafundisi. Abazalwane bayakhohlwa. Amen. Abazalwane on a Sunday, hallelujah. Ake uthi on a good Sunday. They prefer ukuthi baqhuba amatroli mangabe sebekhohliwe. Ungakhohlwa. Hallelujah. Wafa umntwana. Lithi iBhayibheli wayengamcelanga umamakhe. Kodwa kwaba isibusiso nje esibuya kuNkulunkulu. Kodwa mangabe sefile umntwana wahamba lo wesifazane waya kundoda yakhe wathi baba akungibophelela imbongolo bese unginikeza inceki yakho. Lethi iBhayibheli wahamba wathi uyabuza ubaba kwenze njani. Wathi lo wesifazane akukho lutho. Wahamba wasethi wena shaya imbongolo zihambe ungami until ngisho mina ukuthi ayima. Webazalwane into mangabe uNkulunkulu mangabe umazi ukuthi into yakho ithole kuye, you don't compromise. Noma bangakubiza ngamagama noma bangathini awu compromise. Yabona lensindiso lebazalwane akusiyokwazi kwethu nokuqonda. Asizenzelanga yona.
akusike ukuthi mhlambe walalela kangcono kunabanye, kodwa kwaba umusa kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu khona lapha afuna ukukusa khona. Manje umshiyelana uNkulunkulu engakakufikisi. Hayi, yazi nje mina vele angisezwa kahle. Hayi manje. Yazi wena sowuseduze kanjani? Wena sowula ukuthi ufike la uyakhona. Lento ekutshela ukuthi awusezwa kahle yiyo le eyenza ukuthi ulahlekelwe into zakho ngesikhathi esiright. Hallelujah. Wahamba lo wesifazane lithi iBhayibheli, wahamba wagijima. Mayefika uElisha mayemboneza, wathumela uGehazi wathi, Gehazi hamba uyokuza ukuthi kwenze njani kulo wesifazane, ngabe ekhaya kuhamba kahle konke. Lithi iBhayibheli mayefika uGehazi ethi konke kuhamba kahle. Waba sathe uGehazi, ngabe umyeni ngabe kuhamba kahle kumyeni? Wathi konke kuhamba kahle. Wathi ngabe enganeni kuhamba? Wathi konke kuhamba kahle. Wafika kwindoda kaNkulunkulu. Ngoba njengoba sila bazalwane, kunegama esinqoba ngalo. Bayekele laba baphethe izinto zabo, ake sibayeke laba. Ngithi mina njengoba sila kunegama ekungathi noma uyabona ngizuma isister lapha, uthi uma isister ngalekhi ngibiza igama lika Jesu. Kunegama bazalwane. The name Jesus. Leli gama amadimona yathuthumela mayelizwa. Lithi iBhayibheli lo wesifazane mayefika wathi ngabe kukhona yini lapho ke wangizwa khona, ngithi ngicela indodana kuwe. Inhliziyo lokho kusho ukuthi unomunyu, unobuhlungu abuzwayo. Angizange ngicela indodana. Lithi iBhayibheli lo uElisha wasuka ngaso leso sikhathi wahamba. Nansi kodwa indaba yami lapha ikhona bazalwane, ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukukupha into bese iphela, bese uphela nayo. Lo wesifazane kwakumele afe. Kunabantu engizokhuluma nabo la kafushane, abantu abafana nami, amen makhe, akothi abafana nomfundisi, abathi ngeke ngalahlekelwa. uNkulunkulu angeke avume ngawe, angeke uNkulunkulu avume ngawe. Lo wesifazane walahlekelwa, kodwa uNkulunkulu wathi ngeke ngivume ukuthi ufe nomntana wakho. Nawe ngiyamemezela phezulu kwempilo yakho, uNkulunkulu akakuvuse konke okufile empilweni yakho. uNkulunkulu akakuvuse, akakubuyisela konke okulahlekele, ngoba our God is a God of restoration. Akakubuyisela uNkulunkulu namhlanje. Hallelujah, hallelujah. Lo uNkulunkulu akwazi ukuvusa izinto ezifile. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uLazaro efile, uJesu mayefika kuLazaro akasho ukuthi ngibonise uthi uJesu uphi uLazaro, bathi hayi khuleka Jesu ngoba kungenzeka ukuthi sekabolile lapha ekhona. Hayi Jesu, hayi Jesu, hayi Jesu, kusha abantu, amen. Kodwa uJesu mayefika akasho ukuthi ngiboniseni la nimngcwabe khona, uthi uJesu ngiboniseni lapho nimbeke khona. Ngoba izinto kuJesu azifi engakasho ukuthi seyifile. Izinto kuJesu ayipheli engakasho ukuthi seyiphelile, okusho ukuthi nasempilweni yakho it will never be over until Jesus says it's over. Hallelujah. Bayangizwa bazalwane? Ya kunezinto wena ocabanga ukuthi sekuphelile ngempilo yami ngoba ngisakwazi ukufika lapha, ngoba ngisakwazi ukwenza lokho, kodwa lalela, emazulwini akakasho ukuthi sekuphelile. Hey, wena usazomangaza abantu wena.
wena usazomangaza abantu. Kunabantu abake ba declare ngeke ngakhuluma ngeobituary la ngibuya khona. Ngithi mina abantu kwesinye isikhathi bayakubhalela iobituary uphila. Bathi wabona njengomncwabo wakhe mina ngizobe ngigqoke le suit yami le. Bathi ngomncwabo wakhe mina ngizobe ngishayela ama high heel wami. Bekubona ukuthi sowulele embhedeni uyakhula. Fika amazulu athi lutho. It's not over until God says it's over. Nakuwe ngizomemezela sesokuma ngenyawo zethu asiphakame sime ngenyawo zethu ngithi namhlanje it's not over until God says it's over. Angeke kuphele uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile. Akakapheli. Sizokhulekela restoration namhlanje ntambama. Sithi uNkulunkulu akabuyisele lezi zinto zakho ezilahlekile. uNkulunkulu akabuyisele izinto zakho ezifile. Lithi iBhayibheli indoda kaNkulunkulu mayifika yafika yakhuphukela phezulu ekamerweni eliphezulu yabeka umlomo wayo yabeka izandla zayo. Lithi iBhayibheli waqala umzimba womntwana washisa. Kwabonakala ukuthi umphefumulo uyabuya manje. Yaqhubeka indoda kaNkulunkulu yathi ukuhamba ngiyacabanga mayihamba yayibiza igama likaJesu yayibiza igama likaNkulunkulu yathi uNkulunkulu bongeke unginikeza amandla wokuthi ngiveze noma ngivelise lo mntwana bese emva kwalokho uyangihlambalaza nawe uyazihlambala. Ebazalwane ukulahlekelwa kwakho ukuhlambalazeka kwezulu manje amazulu ngeke avume ukuthi wena ulahlekele ukuze ahlambalazeke. Ngoba kunabantu abamile balinde nje ukuthi sizoke sibone. Hallelujah. Kunabantu abamile abalinde ukuthi sizoke sibone. Ujabule wena Nkosi yami uzuzofakaza uthi yazi ngithola umsebenzi engawudeserve, anginawo namaphepha wawo, anginalutho, angina qualification yawo. uNkulunkulu ungibusisile. Babe bekhona abathi sizoke sibone ukuthi njengoba engenayo iqualification uzophelelaphi. Kanti abakwazi. They don't know you. Hallelujah. Awungisize Nkosi. Endaweni yami yokulinda nalaphi imimoya ayisesothandaza manje ivunguza ngamandla. May God restore everything that was stolen in your life. May God raise everything that is dead in your life. uNkulunkulu wethu akavusa izinto ezifile. Uyakwazi uNkulunkulu. Thina sibuka nje umuntu, sibuka wena nomzimba wakho, kodwa uNkulunkulu ukwazi ngaphakathi wena ukuthi khona izinto ezikulahlekele and awukakayitholi peace ngazo. Hey Nkosi yami, Nkosi. May God restore you. May God restore you. May God restore you. uNkulunkulu akakubuyisele. uNkulunkulu akakubuyisele namhlanje. Phakamisa izandla zakho, vala amehlo. Makabraba saya yebaba suya yebaba khondo robosinta. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you mighty Jesus. Baba kungenzeki kubantu kuwena uNkulunkulu wethu kuyenzeka. Namhlanje kusazokwenzeka. Saphakamisa nje izandla zakho sizothandaza sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizokhuleka egameni leNkosi. Khulume noNkulunkulu wakho. Khulume nomdala wensuku. Ukhulume noNkulunkulu restorayo.
khulume noNkulunkulu ovusa izinto ezifile, khulume noNkulunkulu ophilisayo, uNkulunkulu okwazi ukuphilisa ngisho ama-chronic diseases, uNkulunkulu okwazi ukubuyisela izicubu ezifile. This God that we serve, He is able to replace everything in your body, even your spiritual life. Lo Nkulunkulu uyakwazi ukuyibuyisela. Awu Nkosi yami, ngathi ngaba khona abantu abathi Nkosi akawubuyisele impilo yami kamoya manje, akawubuyisele ubukhona bakho empilweni yami Nkulunkulu. Hayi ngisengiyeza ukuthi angisafani nayizolo, angisafani na last week. Akawungibuyisele spiritually, ngoba kunabantu kufanele ngabe la bayavangela la elokishini kodwa bavangeli ngoba kunento seyafa kubo. Hallelujah. May God help you namhlanje. Abuyisele your spiritual life. Abuyisele your spiritual life. Kunabantu abangasaphuphi. Wena kade uphupha wena bawubona imibono, kodwa awusayiboni imibono, awusaphuphi namaphupho. May God restore you namhlanje. Manda rabosa ya iba bakuna rabosa iba bayende rebosa taya. Almighty Jesus, Almighty God, Mighty Jesus. Uthi omunye ngeke ngalahlekelwa mfundisi, ngalahlekelwa yimoto, ngalahlekelwa izindlu. God is good. God will restore you. uNkulunkulu angakubuyisela zonke lezi zinto. Our God is able. Thank you, Jesus. This is Nkosi ingasuki endaweni yami yokulinda. Mina nawe siqhubeke sithandaze while behlabelela, bayihlabelelele phansi. Nehlabelelele phansi thina nabazalwane sizobe siqhubeka sithandaze. Ngisize Nkosi. Oh, mighty Jesus, mighty God. Baba uthembekile, uNkulunkulu wethu uthembekile. Oh, mighty Jesus. Naba baba abantwana bakho, nanti baba ibandla lakho. Asikwazi baba ukuhamba silimele, asikwazi ukuhamba sihlephukile. uNkulunkulu obuyisayo, uNkulunkulu we-restoration. Lithi iBhayibheli uJesu wavuka kwabafileyo. Lithi iBhayibheli nathi kanjalo masifa siyovuka. Kodwa manje mangabe siyovuka, akusho ukuthi nento zethu masifa siyovuka. Ungavumi ngathi Nkosi namhlanje, ungavumi ngathi Baba, ungavumi ngathi Moya Ngcwele, ungavumi ngathi Jesu namhlanje. Siyathandaza egameni likaJesu, siyathandaza egameni eliphilileyo. We say, Father, restore us. Father, restore us namhlanje. Sibuyisele Nkosi okulahlekile, sibuyisele Nkosi okufile ngegama likaJesu. Abanye babe sebethembile Nkosi Jesu, bethi nanku umshado sowufikile, safika isitha sawutshontsha umshado. Sithi Baba, I speak restoration namhlanje. Ayibuyele leyo mshado, ayibuyele Nkosi Jesu. Restore them, Lord. Restore them, oh Father. Restore them, mighty God. Bakhona abanye kumanje bake badlelwa nezindlu. Baba, siyathandaza egameni likaJesu.
Akukho baba kuyenzeki kuwe. Babuyisele Nkosi izindlu zabo. Work your miracles upon their situations. Work your power upon their situations, Heavenly Father. Work your power upon their situations right now. In the name of Jesus. Ibaba suya, ibaba kondo robosita. Ibaba yenda, ibaba yeke boshataya. Ibaba munda rabosatayenda. Baba siyabonga namhlanje. Ukuthi akungenzeki kubantu Nkosi. Kuyenzeka egameni lika Jesu Kristu. Aya kwenzeke Nkosi Jesu. Aya kwenzeke simakade. Akwenzeke kuze sizofakaza. Akwenzeke kuze kubonakala igama lakho. Akwenzeke kuze kubonakala ubukhulu bakho. Akwenzeke kuze kuphakanyiswe amazulu. Ibaba yendele bosathala baya. Ibaba khondo robosiyana nabosatha. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Sibonga ukuthi baba sekwenzekile. Sekwenzekile Jesu. Sekwenzekile Nkosi. Sekwenzekile Nkosi. Sekwenzekile Nkosi. Siyajabha izitha right now. Bayajabha babi. Igodlo zobumnyama ziyasha. Igodlo zikaSathane ziyavutha. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Igodlo eziphethe amagama wethu. Igodlo eziphethe izinto zethu. Igodlo eziphethe imali zethu. Baba sithumela ngomlilo egameni leNkosi. Baba sithumela ngamalanga bomlilo. In the mighty name of Jesus. I cover each and everyone in this place, Father. I cover them with the blood of Jesus. I cover them with the blood of the Holy Ghost. Almighty God. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga mdala weinsuku. Akomshayela izandla uNkulunkulu egameni leNkosi uJesu. Shayela uJesu kakhulu izandla egameni leNkosi. Phinde umshayele kakhulu uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Siyambonga uNkulunkulu, phinde futhi simshayele kakhulu izandla egameni lika Jesu. Kade besifundile uzofika uyifunde ekhaya in the book of 2 Kings chapter 4 iverse siqale nje ku18 sigcine ku22 bese siyoqala noma ungavele nje uyifunde yonke uzofika ku38 egameni lika Jesu. May God bless you as you do so. Asiphakameni sime ngenyawo zethu. Noma sisale sesihlala nje sesiya emnikelweni egameni lika Jesu. Hallelujah. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akakwenze kahle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu abuyisele konke okwakho okutshontshwe isitha ngegama leNkosi uJesu Kristu. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umshayela uJesu izandla ezinkulu egameni leNkosi. Siyabonga ke bazalwane, uNkulunkulu abusise. Sifike emaphethelweni wale nkonzo. Sizocela nje mangabe ukhona lapha ya nawe ku social media siya emnikelweni. Sizofaka ama offering wethu, sizombonga uNkulunkulu ngalokho asibusise ngako egameni lika Jesu. Kodwa nawe mangabe ufuna ukutshala imbewu kuleli bandla Eagle Mountain Prophetic